Ngiyathanda ukunyukela ezintabeni. Lena intaba iMalanju eMalawi kanti lena impophomo iliqabula. Ikhombisa amandla nobuhle bendalo kaNkuluNkulu. Uye uzibuze ukuthi kungani amanzi egeleza eshona enzansi? Inkomba yokuthi uNkulunkulu ungumsunguli kuzo zonke izinto eziholela ekuphileni. Namhlanje size kule ntaba ukuzokwazisa uNkulunkulu yena yedwa. Ngifisa ukuthi bonke abantu abeza kule ntaba bazodumisa uNkulunkulu kuphela, kodwa akunjalo. Abantu base-Afrika babambelele kakhulu kwizangoma nasekukhonzeni amadlozi. Esikhathini eziningi kukhona izintaba lapho izinyanga zikhonzela khona. NjengeMulanje yaziwa kakhulu njengokuthi yilapho kuhlatshelwa khona imihlatshelo. Namanje abantu basathwala imiphongolo yokudla beze lapha ukuzokhonza amadlozi. Izinyanga nabathakathi batholakala kuzo zonke izindawo, futhi kuye ukubona uma kukhona isibuso ebucayi esithinta impilo. Lokho kufaka phakathi ukuzalwa, ukugula, ukukhula, ukusoka, imigcaco nemingcwabo. Izinyanga futhi ziyabizwa ukuthi zizothandazela inhlabathi ukuze kutholakale isivuno kanye nemvula. Lapha benza iminikelo yezinkukhu, kuchelwe igazi lezilwane, kuhlakazwe amathambo, kugaxwe izimpondo emakhoneni amasimu abo. Ukwenziwa kwamasiko kuwukukhonza abangasekho ngeminikelo kanye nemicimbi yokuzibophezela kubona. Ukuya kwemiphakathi emingcwabeni kanye neminye imihlangano bakwenza ngenxa yokusaba ukulandelwa imimoya yabaphansi, hayi ngoba bethanda ukuthamela le micimbi. Isikhathi esiningi amasonto ayakuvumela lokhu, ashaye sengathi awaboni, benze sengathi kuyingxenye yesikompilo. Lokhu yikhona okwenza ukuthi ibandla ezwenikazi liphile ngaphansi kwesiqalekiso, ngaphandle kwesithembiso sikaJesu sempilo echichimayo. IBhayibheli likubeka ngokucacileyo ukuthi ukuya ezinyangeni nokukhonza abafileyo kungubuthakathi nokukhonzwa kwamadimoni. Nabo ka-Israyeli baba necala lokwenza lokho ezikhathini eziningi. uNkulunkulu wabajezisa kanzima. U-Isaya 8:19-22 lapho bethi kini, funani kwabanamadlozi nabathakathi, ababetha imililo, banyenyeze pho, abantu abayokufuna uNkulunkulu wabo yini? Kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na? Emthethweni nasebufakazini impela leli lizwi abalikhulumayo alinako ukusa. Bayodabula izwe bexinekile, belambile, kuyothi lapho belambile bavuke ulaka. Bathuke inkosi yabo noNkulunkulu wabo babheke phezulu. Bayokubheka nasemhlabeni, bheka nakho ukuhlupheka, nobumnyama, nosizi, yebo bayokuxoshelwa ebumnyameni. Isiqalekiso kulabo abenza lokho sinzima kakhulu, ukungondleki, indlala, ukuphila ekukhathazekeni nasebumnyameni, ukucindezeleka kanye nasekusabeni. Uma sibona lezi zinto zenzeka emphakathini, simele ukuqonda ukuthi kungenxa yokuthi uNkulunkulu usesisusile isandla sakhe sezibusiso. Kwase kuthi isiqalekiso esivela kuSathane siyabusa. uLeviticus 19 ivesi ka31 ningaphendukeli kwabanamadlozi nabathakathi, ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Deuteronomy 18 ivesi ka10 makungafunyanwa konke lokhu phakathi kwenu.
Akuyona inkungu kuphela eyenza intaba yaseMulanje ibe yinkinga. Ngo-2003 owesifazane omhlophe waseDutch uLinda Plonk walahleka kuyona le ntaba. Wafunwa amasonto ngebhanoyi elinomphela emhlane nezinja ezihogela umkhondo, kodwa lo wesifazane osemncane akatholakalanga. Abantu abakhele endaweni bathi kube babenze iminikelo yabo kwabangasekho babezowuthola umzimba. Uyabona, izinto zigxile kakhulu ezintabeni, futhi ezintabeni eziphakeme ziyinkomba yezindawo ezinkulu. Akukhona ukunikela ngokudla kuphela, kodwa nabantu ukufeza lemikhuba ethusayo. Ngazi intaba eseMozambique labo abampofu abangavunyelwe nokuyibuka. Ungayikhomba kodwa ngeke bayibuke ngenxa yokwesaba izinto ezenzeka khona. Uyabona, ukunikela yinto ejwayelekile eAfrika, futhi ngebhadi elikhulu izingane izona eziwela kuleli gibe lobulwane. Iningi labadala uma bekhuluma ngemibono babona abakubo abangasekho, bababona emicabangweni nasemaphusheni, kube sengathi bangqongqoza emnyango. Abakwenzayo bathumela izingane ezisencane ezingenasici futhi bathi azinasono zimsulwa, bazithumela zona ezintabeni neminikelo yabo. Bheka ukuthi lithini izwi likaNkulunkulu. Deuteronomy 5 ivesi 7 no-8. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo zomfanekiso wokusezulwini phezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana, kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo, bagcine iminyalo yami. Kunabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama na? Ngempela, ngempela abukho. UJesu wathi ngokukaMathewu 6 uvesi lika-24, akekho ongakhonza amakhosi amabili, ngokuba uyakuzonda enye athande enye, noma abambelele kwenye adedele enye. Kufanele sikhethe. Ngubani uyakhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani uyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo. Uyedwa kuphela uNkulunkulu weqiniso, thina siza kuyena ngendodana yakhe uJesu Kristu, owafa esiphambanweni efela thina ukuba sithole isipho somusa esingukuphila okuphakade. Asisebona abezindlela zalelizwe namasiko alo, kodwa sithengiwe emndenini wakhe futhi saba nelungelo lokwazi uNkulunkulu njengobaba wethu. UJohn 14 uvesi 6. UJesu wathi kuye, mina ngiyindlela, neqiniso, nokuphila, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Joshua 24 verse 14. Manje yesabani uJehova, nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso, nisuse onkulunkulu ababekhonza oyihlonga phesheya komfula naseGibhithe, nimkhonze uJehova. Mateyu 32 ivesi 37 no-38. UJesu wathi kuye, wayikhonza inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke umphefumulo wakho, ngayo yonke ingqondo yakho. Yilowo umyalo omkhulu wokuqala. Kufanele sibuyele emuva, simkhonze yena futhi yena yedwa kuyo yonke imikhakha ezimpilweni zethu, hayi ngamasonto kuphela, ngoba uNkulunkulu akakhohliswa. Uma sibuka izibalo kubavangeli abakhulu emhlabeni, sithola ukuthi iAfrika inamabhiliyoni amathathu amaKristu asephendukile, kodwa iAfrika inabhiliyoni elilodwa labantu. Lokho kusho ukuthi iAfrika isisindiswe kathathu ngaphezulu. Insindiso iyodwa, akulona icebo eliphelele likaNkulunkulu, lingoJesu Kristu kithi.
Leyo mbewu inamandla agcwele kithi ukuthi sihambe ezithembisweni zakhe zempilo echichimayo. or change his purity and holiness. That seed has the full potential for us to walk in his promised abundant life. Ngakho-ke uma uJesu egcina eyimbewu, uyena kuphela oyithemba lempumelelo yethu. Le mbewu kumele ikhule ifinyelele kuzo zonke izingxenye zempilo yethu ukuze ubukhulu bamandla ombuso wakhe uvele obala. Izaga 3 verse 5 ne-6 uthi, Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Masihambe siyoqedela esikuqalile. Okokuqala, themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Besikade sithembele ezinyangeni nasemadlozini, singathembele enkosini. Uma sithembela kuye, ngabe besixhumana naye, hayi abangasekho. Noma imuphi esithembela kuye, siyoxhumana naye. Leli themba libalulekile ukuze sibone uguquko. Simelwe ukuzitshela ngokugcwele futhi sethembe ukuthi uNkulunkulu ungowethu futhi akamelene nathi. Simele ukuthembela kuye njengobaba onothando futhi othembekile, izwi lakhe aliphuthi. Uma sethemba yena ngezinhliziyo zethu zonke, siyokwazi kalula ukuhamba ezindleleni zakhe, silandele imithetho yakhe kanye nemiyalelo yakhe, bese sithola ifa lezithembiso zakhe njengengxenye yomndeni wakhe. Okwesibili, ungenciki kokwakho ukuqonda. Izinkolelo zethu namasiko kanye nokwenza lokhu esakutshengiswa ngobaba bethu yikona ukube nomthelela omkhulu ekuqondeni kwethu. Our traditions, culture, and doing what we have been shown by our fathers, or what have formulated our own understanding. Ukuncika kokwethu ukuqonda kusiholele kuleli joka lobumpofu, kanti isiqalo sokuphuma ngaphansi kwaleli joka kuzoba ukuvuma ukuthi ukuncika kokwethu ukuqonda akusebenzi. Kudinga izinga elijulile lokuzehlisa ukuze izinkolelo zethu zinqamuke bese sikwazi ukushintsha izindlela zethu. Uma sizithoba sivuma ukuthi izindlela zethu kanye nezindlela zobabamkhulu bethu zehlukile ube esesiphakamisa. Ngisho nakwezolimo sidinga ukwamukela ukuqonda okukaNkulunkulu nokuhlakanipha kungaphezulu kokobaba bethu. Impakamo ithi ubaba wami nomkhulu wami bawilima ngalendlela, nami angisoze ngayishintsha. Uma ungumzalwane ubani ubaba wakho? Amasiko isiqalekiso ekunzima ukusinqamula, kodwa lokhu yikhona buhle bokwenza ngendlela kaNkulunkulu. Ukwenza izinto ngendlela ubaba wami wasemhlabeni angikhombise ngayo kuholela ekuhluphekeni. Simelwe sikulungele ukwenza ushintsho. Obabamkhulu bethu abasinikanga ukuqonda okungasisiza ukwenza ingcebo. Inkosi isikhombisile indlela kumele siyisebenze. Into Jesus' humility and unselfishness. John 8 ivesi lika 28. Angenzi lutho ngokwami kodwa ngikhuluma lokhu njengoba ubaba engifundisile. John 5 ivesi lika 19. Ngiqinisile ngithi kini, indodana ingeke yenze lutho ngokwayo, kuphela lokhu ebone uyise ekwenza, ngokuba lokho okwenziwa uyena nendodana iyakwenza njalo. uJesu ukugcwalisile konke lokho abangakwenza, engancikanga emandleni akhe, kodwa encike kuyise. Ubaba wakhe umkhombisile ukuthi enzini, ukwenzile waphumelela. Ukuziphakamisa kwethu nokuba nomona kufuna ukusiveza sengathi singenza kangcono ngenxa yalokho sigcine sesizabalaza simelana nemithetho kaNkulunkulu bese siyaxakeka ukuthi kungani sihlupheka ezintweni zikamoya nezenyama.
Yeka impilo ekhazimulayo esingayiphila uma singafeza zonke izifiso anazo ngathi. NjengoJesu simele ukwenza lokho esikubonile uBaba wethu esezulwini ekwenza. Siphinde sikhulume izinto esizizwile ezisho. uNkulunkulu wazi kangcono, ungumdali wakho konke. Usenesikhathi eside ekulimeni, uyazazi izitshalo, umhlabathi nezikhathi kangcono njengoba ezidalile. Ukuqonda kangcono ukulima simele ukulandela ukuqonda kwakhe ngokuzimisela nangokucophelela. Siqaphelisise konke lokho asikhombisa kona ukuba sikwenze. Okwesithathu sidinga ukwazisa uNkulunkulu kuzona zonke izindlela zethu. Kunesidingo sokuthi sikwazi ukuyiqonda kahle indawo kaBaba wethu osezulwini ezimpilweni zethu, ubukhulu bakhe nobukhosi bakhe. Konke lokhu kubiza ukukholwa ukuze sibe nesifiso sokushintsha. Sidinga ukushiya izindlela zethu ekukhonzeni amadlozi nasebuthakathini. Isiqalekiso sinqanyulwe ngegazi likaJesu kanye nomsebenzi wakhe opheleleyo esiphambanweni, bese siyakhululwa ebugqilini bokusaba imimoya yabangasekho. Igazi lakhe lasithenga ngenani eliphakeme, futhi singabantwana bakhe. Siboshelelwe ozalweni likaJesu ngokuphendukela kuye noNkulunkulu njengobaba wethu. Manje singabantwana bakhe. Uma sesingabantu bakhe, singakwenza kanjani ukuthi siphinde sikhonze amadlozi, siphinde futhi senze nemikhuba yosiko? Kuphakathi kokuthi singabakhe noma simelene naye. Kuzo zonke izindlela zethu kuchaza khona lokho. Lokho kusho ukuthi siyamazisa yena ekuzalweni, umshado, umngcwabo, ekuphulukisweni, ekulungiseleleni ukutshala, ukwehla kwemvula, ukuvuna, kukho konke. uJesu wathi umbuso kaNkulunkulu ufaniswa nemvubelo enhlameni, uyifinyelela kuzo zonke izingxenye zenhlama. Lokho kuhlanganisa ezolimo. Simele ukwenza lokho esikukhonjiswe uBaba wethu osezulwini. Wazi kangcono ukuthi kusetshenzwa kanjani nokunakekelwa kwengadi ngokucophelela. Sidinga ukulandela lokho esimbone ekwenza endalweni ngayo yonke indlela esingekwazi ngayo. Ukusebenzisa imithetho yakhe endaweni yezolimo lapho kunesidingo kanye nengcindezi. Ukhona yini owake wabona uNkulunkulu elima umhlabathi awudalile? Noma ukhona yini owake wabona uNkulunkulu ebulala umlalela onothile oba ngaphezulu enhlabathini, lo esiwubiza ngengubo kaNkulunkulu? Impendulo isebala, akekho. uNkulunkulu akalimi noma abulale isimbozo sakhe esihle esingaphezulu komhlabathi. Pho kungani sincika kokwethu koqonda futhi singathembeli endleleni asikhombise yona? Ngabe sizibona singcono ekulimeni kunoNkulunkulu noma impakamo yethu efuna senze ngendlela yethu? Namanje sizathemba izindlela zobaba bethu ngaphezulu kwezindlela zikaNkulunkulu. Umlando wami, ngine-honors degree kwezolimo. Ngafunda iminyaka 4 futhi ngafundiswa abamkantshubovu kwezolimo eNingizimu neAfrika. Basifundisa ngokulima nokuguqula nobuhle bakho. Ngesikhathi ngihlangana noBrian Obrief, kwakufanele ukuthi ngikhohlwe ikhona konke engangikufundisiwe khona. Uyabona, lamadoda ayethembele elwazini lwawo. Futhi kwakufanele ngifike endaweni lapho khona ngangizozwa ngoBrian futhi ngizixhumanise ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ngalokho yilokho esazisa ngakho uNkulunkulu kuyo yonke impilo yethu. Ungumlimi wokuqala, ungumdali wakho konke, wazi nokuthi ikuphi okulungele inhlabathi. Wazi nokuthi yini elungele izitshalo. Ngokuqonda okupheleleyo ukuthi uNkulunkulu ungumlimi wokuqala kungenza ngethemba. Futhi ngibe neqiniso elithi ukulima ngendlela kaNkulunkulu kuyinto enhle ekufanele siyenze. Lokho kuyizinkomba ezikhombisa abaqwali indlela ekufanele bayihambe. Ngigqugquzela wena ukuthi uhambe ngezwi likaNkulunkulu, uzothumela intaba yakhe. Okwesine, incwadi ithi uyokwenza izindlela zethu ziqonde. Uma sigcwalisa lo mbhalo ngokuthobela izwi lakhe, sihambe ezithembisweni zakhe zokwenza imikhondo yethu iqonde.
Ezweni lase-Afrika siyamdinga uNkulunkulu ukuba aqondise izindlela zethu esezisiholele ohambeni olingafikisi indawo isikhathi eside. Ukuqondisa kukaNkulunkulu kuzosiholela ekugcwalisekeni kwesithembiso sakhe sokuphila okuchichimayo. Ekuhambeni kwethu ezimpilweni zethu, kufanele siqhubeke simazise uNkulunkulu. UDeuteronomy 8 ivesi lika-18 uyasixwayisa, kepha wokhumbula uJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba nguyena owakupha amandla okuzuza imfuyo, ukuze amise isivumelwano sakhe asifungela oyihlo njenganamuhla. Kuyakuthi uma ukhohlwa uJehova uNkulunkulu wakho, ulandele abanye onkulunkulu, ubakhonze, ukhuleke kubo, ngiyakuxwayisa namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha. Leli zwi lithi, khumbula, liyafana nokumazisa, nokucabanga ngaye, nokungamkhohlwa, nokumgcina emqondweni. Ukwahlulela kokungamazisi yena ezindleleni zethu kubuhlungu kakhulu, kodwa inzuzo yezibusiso kulabo abahamba kulokhu kumazisa zedlula kakhulu uma uziqhathanisa. UDeuteronomy 7 uvesi 13 kuya ku-15 uthi, akuthande, akubusise, akwandise, abusise nenzalo yesisu sakho, nesithelo somhlabathi wakho, namabele akho, newayini lakho, namafutha akho, nenzalo yezinkomo zakho, nokwanda kwezimvu zakho ezweni alifungela uyihlo ukukunika lona. Uyakubusiswa ngaphezu kwezizwe zonke, kungabibikho mlisa noma owesifazane oyinyumba phakathi kwenu noma phakathi kwezinkomo zenu. uJehova uyakususa kuwe zonke izifo, angabeki kuwe izifo ezimbi zaseGibhithe ozaziyo, kepha azifake phezu kwabo bonke abakuzondayo. We have been saved by grace. Sisindisiwe ngomusa ngaye uJesu Kristu. Manje singaphansi kwesivumelwano esisha, hayi imithetho. uJesu akazulanga ukuzochitha imithetho kodwa ukuyigcwalisa. uJesu akasoze achitha imithetho kayise kodwa ukuzoyigcwalisa njengemnikelo okuyiwona wona. Usikhombisa indlela okumele sihambe ngayo ukugcina imithetho yakhe engaguquki, ezosivikela ukuba sithole ukugqashulwa kweziqalekiso phezu kwezimpilo zethu kanye nomhlaba, ukuze umusa wakhe omkhulu nezibusiso zithululwe phezu kwethu. Uma sikholwa ukuthi sekuyisikhathi se-Afrika, simelwe ukubhidlisa izindawo eziphakeme zokukhonzela amadlozi, siphinde sibeke eceleni imikhuba yokuthakatha ekade isigqilazile. Emva kwalokho singeza sikhuphukele entabeni kaJehova nezandla ezingenacala nenhliziyo ehlambukileyo ukuba simkhonze yena yedwa ngomoya nangeqiniso. Worship him and him alone in spirit and in truth. Jesus.